Webashana sekushinga ibhobho engasukumi phansi eFederstorp N14 highway amahawks elanda fresh emkhulukudu ewu5 ebibophele nomuntu wesifazane bebuya ukoshaya ibank robbery ithe ihambela emkhulukudu ingazelele lutho webashana Shisa whoop ababavala amahawks webashana sayivala imoto igebengu zaqhasha qala zama ngaphandle zathatha ikhava webashana waphuma ehayizo wesifazane bambelele ekhanda wayolala ngesisu le webashana kwasho ukuthi lemkhulukudu ubashana inyanga yabo yaseswazini yathi ngeke badubuleke hey webashana badedela imvula enhlamvu beyibhekise kuma-hawks webashana kwasho ukuthi ama-hawks ayitrainele bashana izimo ezifana nalezi akhavana bashana ama-hawks kwashaya lezi zinto zomathumbling bephuma ngamasayidi beyinkanki igebengu webashana sholento webashana shinga ibhobho kadlala ipayipi webashana ishindolontshi bayivithiza igebengu sakhale esinye sesibona kushawa ezinye igebengu webashana sathi kanti imithi yalenyanga ayisebenzi kwasho ukuthi sekulethu webashana isukile adlala lento webashana baphule izikobho zezigebengu ezu5 kwaphela kanjalo ngezigebengu webashana naye lo wesifazane waboshwa as a suspect ushubile la ngaphandle webashana uphiko oluphezulu liku standby alilindile ikholi bahleli beke ithendeni wemni wethu khona thukhona bahlezi bebeka imbashalala nje igebengini isazosholonto lo Blair Mthukas.